Phinde ngibonge futhi ukuthi nithathe isikhathi senu nibukele lamavidiyo lawa akule channel. Ngiyabonga-ke, ngiyacela ukuthi kuni nonke enilandela le channel niyishare nakwabanye, nibazise abanye ukuthi khona i-channel kanje ekwazi ukuchaza amakhambi ukuze abantu bezofundiseka bazi. Namhlanje-ke nginiphathele-ke umuthi abawubiza ngokuthi impundu noma impundu, INtelezi. Abanye bawubiza ngokuthi INtelezi enkulu. Lo muthi lo uyasiza-ke kakhulu, noma le ntelezi le iyasiza-ke kakhulu uma ngabe uhlanganisa intelezi yakho enamandla, uthathe nale ntelezi le impundu uyihlanganise nawo. Uyasiza kakhulu nje ekuxosheni imimoya emibi. Lo muthi futhi uyakwazi-ke ukuphinde futhi uwuthathe njengoba unjalo uwutshale, noma ngaba kuwena ukuthi uyitshalela esitsheni seyimbali noma utshalela endishini yakho hlampe enamel or yeplastiki. Mese ukhula nje usesihlahla noma usakhula nje kanjalo uthathe ubeke phezu kwendlu. Lokho-ke sikwenzela ukuthi-ke lo muthi noma le ntelezi le iyasiza kakhulu ekutheni ivike umbani wezulu. Uma ngabe hlampe ekhaya kuthi nenkinga yokuthi njalo kuhlale hlampe umbani wezulu bese uyangena ekhaya noma wone, uyakwazi ukuthi ubeke le ntelezi phezu kwendlu ikhulele khona lapho la oyibeke khona phezu kwendlu, bese-ke ikakwazi ukuthi iwuvimbeke umbani ungangeni ekhaya. Nentelezi-ke inamandla kakhulu nasekuvimbeni nje imimoya emibi, hlampe makukhona umuntu onithumela ngey'lwane ekhaya, hlampe ayisalali iy'ngane njalo ebusuku kunezinto ey'ngqongqozayo. Uma-ke uthe wabeka le ntelezi phezu kwendlu iyakwazi ukunqandeka zonke lezo zinto. Lo muthi lo uyakwazi-ke futhi ukuthi uthathe uwupheke. Uma upheka lo muthi uphalaze ngawo ukusizeke ekuthenini-ke kuphume uvalo noma kuphele uvalo uma ngabe futhi uba umuntu oba novalo. Ikakhulukazi-ke uma kuwukuthi uhlanganisa intelezi yakho ungayishiki impundu. Uma kuthi nenkinga ekhaya yombani noma kuthiwa ninayo inkinga yombani, uma ufuna ukuvikela ukuthi umbani ungangeni ekhaya, tshala le ntelezi noma ungayitshalela endishini ufake nenhlabathi kahle uyitshale bese uyibeka phezu kwendlu. Uzosiza-ke enqandeni umbani ukuthi ungangeni ekhaya. Inkosi yomsi inibusise.